Sanibonani. Wena owakhelwe uzungu abakufungelayo bethi soke sibone ukuthi uzophelelaphi. Lalela-ke lawo bantu labo abakudalanga uzitshele lo ukuthi noma bangangifungela bathini kodwa angidalwanga yibo angilethwanga yibo la emhlabeni wena ofuna ukujabulisa abazali bakho ngokuthi uvuse ikhaya lakwenu wena ofuna ukujabulisa umamakho ngokuthi umakhele umuzi wena ofuna ukujabulisa ubaba wakho ngokuthi umthengele imoto wena ofuna ukujabulisa umndeni wakho ngokuthi ufundise iy'ngane zakwenu wena ofuna ukuqeda enyuvesi bekufasela amafindo bethoke simbone ukuthi uyophumelela kanjani ngithi mina uzophumelela uzofunda ugogode uzoyithwala leyo mqhele leyo bethanda bengathandi lo muzi wakini lo ofuna ukuwuvusa uzowuvusa le ngane zakwenu ufuna ukuyifundisa uzoyifundisa lo ma wakho lo ufuna ukumjabulisa ngoba ubaba wakhe engasekho emhlabeni abulawa izimfamona uzowakha lo muzi wakini uzomjabulisa lo mamakho lo mntana kamakhelwane ofuna ukumsiza ukuthi aqhubekele phambili ngoba kube bengakhoni ukumqhuba ngemfundo uzokwenza lokho bethanda bengathandi sebewafasile amafindo babopha benzani bakhwifa benzani yonke into abayiyenzayo ekugcineni uyazi ukuthi yini into ebahlaba umxhwele ukuthi awuceli lutho kubo ulokhu uphumelela kanjalo slowly but surely uhamba kancane ngonyawo lonwabu kodwa ekugcineni nawe uzophumelela into ebahlaba umxhwele ukuthi awuceli lutho kubo pho wenza ngani yini le ekwenza ukuthi uphumelele uzophumelela bethanda bengathandi uzophumelela ngelinye ilanga wena wothi amen kulomkhuleko lo engikwenzela wona wothi makube njalo umdala uzokusibekela umdala uzoba nawe umdala uzokulonda umdala uzohamba nawe ihibe abakubekela zona angeke ziphumelele usho ngezwi leqiniso lokholo uthi no weapon formed against me shall prosper asikho isikhali esibekelwe mina esiyophumelela ngikhuluma nawe wena ofaselwe yonke inhlobo yamafindo ukuthi ngeke kini kuze kushintshe kini kuyohlala kuyizindlu zodaka wena noma ufuna ukuthi kini kwakhiwe ngomqangabhodwe njengoshandu kodwa balokhu befungile bethi kini kuyohlala kuyizindlu zodaka kuyohlala kuyizindlu eziwayo ngithi mina wena ngenkolelo yakho wena konke kula emqondweni wakho wena lokho okufisayo wena kuzokwenzeka bethanda bengathandi wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.